konke akwentelwe lujubo loNkulunkulu. Sifundele futhi. Impendulo yami ithi noma niyadla noma niyanatha noma nendani-ke lokunye konke akwentelwe lujubo loNkulunkulu. Noma ngabe nenzani konke nikwenzayo kwenzela udumo likabani. Ukushuza into ofuna siyenze ngoba siyalayana, siyenze ngoba siyajabulisana, siyenze ngoba kufuna kuphela. Konke esikwenza ufuna kuveza udumo likabani. Kusho ukuthi into engavezi udumo likaNkulunkulu mina nawe ufuna singayenzi. Noma singayithanda kangakanani, as long as ingavezi udumo likaNkulunkulu mina nawe kufanele siyenze. Noma inyama ingayifuna kangakanani leyo nto, as long as ingavezi uNkulunkulu ufuna njani na singayenzi. Thina senze izinto ngama-cravings, ngama-feelings. Njengomama wethu wena bakhona abaye bathandiswa amakhandlela, uzobathi uthandiswa amakhandlela stress ale omunye uyathandiswa uthipha athi yisefu imnukela kahle, inina imnukela kahle nabangaka. Okay, thina senze izinto ngama-cravings. Ofunwa inyama siyakwenza, ofunwa amehlo siyakwenza, but lithi iBhayibheli noma siyadla osezenjani na siyaphuza konke esikwenzayo makisho udumo kubani na. Ayikho ufuna siyenze abona isikhulu sibathi siboshe isikhathi. Noma yini esiyenza ingayizwa uNkulunkulu senza njani na siboshe isikhathi. Kwesinye isikhathi sixabanisa noNkulunkulu thina, sispende the whole day senza everything esingayenza izibe yinhle phambi kwamehlethu, but udumo ithi uNkulunkulu automatically sesixabene noNkulunkulu. Awube ithi uqondo okubani na woKristu waphila bazobe sekuzindeni aphindele ukuthi udumo liyebani na luye kubaba. Jesu akazaphindela ukuthi akukhukhumali, akazaphindela ukuthi aziwe, bake biphindela ukuthi udumo liyebani na luye uNkulunkulu. Mawube kini noqondo woKristu konke sikwenzela udumo likabani na uma ngasikho kuyena. Noma ngabe usujwayele kangakanani kuyena, uma nje ungayisi, if it doesn't bring glory unto the Lord, just leave it. Noma ngabe ujabulisana, noma ngabe uzwa nomzimba impela uyaresponda, uma ngamisi udumo uyena. That's why ithi iBhayibheli awuhlonishwe yini na umshado, kodwa sihloniphe umqondo kaKristu awukho. Asuhloniphe umqondo wabani awukho, siphakathi nomqondo kaKristu. Awubeki umqondo kaKristu. Abithi semshado sithi siyazamana. Kwamukhosi kaKristu futhi umshado sithi siyazamana. Ayibe le qondo leKristu lephili. John 9 verse 9. John 9 verse 9. Labanye bathi ngiyo, labanye bathi cha kusiyo, kodwa ufanana nayo, yena wathi nginguye. Sifundele futhi. Abanye bathi yona, abanye bathi cha, kodwa ifana nayo, indoda yathi yimina. Abanye bathi yona, abanye bathi cha, kodwa ifana nayo, indoda yathi yimina. Ithini lesilungu? John 9 verse 9. John 9 verse 9. Some said, this is the one. Others said, no, but he looks like him. But the man who had been blind said, I am the man. Some said, this is the one. Others said, no, but he looks like him. But the man who had been blind said, I am the man. Others said, no, he only looks like him. Ufana naye. Bathina bani? Ufana naye lo. Ufana naye. Lo ufana naye. But
said he only looked like him, but he himself insisted, what is the name? I am the man. Amen. Kusho la indoda eyezalwa njani na ingenakho ukubona noma ilekha ini na ivision. Uma ufunda ku13 uya ku28 ku30 ngale lithi iBhayibheli kwakwathi mama investigations. Kwakuba khona abahlolayo ukuthi le ndoda impela iphiliswa ubani bangabafarisi ngokwempilo noma ngokweBhayibheli. Uma ufunda ku13 uya ku10 uzothola kakhulu la gijima khona abafarisi. Ngoba ke uma siphuma la namhlanje sizogijima abafarisi, ungabangathi bahambe bebuza impilo yakho. Ungabangathi bahambe bebuza impilo yakho. Ungahlupheki futhi ukuthi babhizi babuza impilo yakho. Bathi indaba yethi lapha ku9. Bathi ke abanye yiyo, abanye bathi ifana nayo, abanye bathi icishe ifane nayo, kodwa yena uthi I am the man. Yiyo le ndoda le. I am the man. Who I am the person. Food one prison. The man that was born blind. Food one prison. Read 1. John 9 verse 1. John 9 verse 1. Jesu wathi edlule nje wabona umuntu labe iphuphuthe selokhu adala. uJesu wasedlula wabona umuntu wayephutha lokho enjani na kulokho azalwa. Bebehlale bedlula abanye nabo ngobe bebehlale bedlula futhi. Inkinga yikho nazi ukuthi ungasidlula usesofika uJesu. Batho Jesu uthi umedlula ubona iphuphuthe lokho enjani na yazalwa. My encounter with the Lord. Wabahlangana nenkosi. Umuntu waphila impilo wahlangana nenkosi uxakekile. Indoda ibisiyaziwa ngani na? I-identity yabe ukukhubazeka kwayo kulokhu yazalwa. Bathani lapha yakamcina sisholoya. Angisiyaziwa ngabaphethu. Uhlengane know you by your mistake. Batha uye phela loya owathi uyenza ini. Uye loya owathutha ini. Uye loya owathatha ini. Uyaphila empilweni waziwa ngamaphutha akho. Uyaphila waziwa ngensika yakho. Uyaphila waziwa ngokuswela. Uyaphila waziwa ngenhlupheko. Bakwazi ngabantu. Waziwa emphakathini. Uye loya baba loya. Uye loya mama loya. Uye loya sisi. Uye loya bhuti. Bakusho ngendlela yakhona. Kanti abazi inkosi engakafiki. Abazi inkosi engakadluli. Abazi inkosi engakaboni. Bona babiza ngale ndlela inkosi bangakwazi. Wena ungakabonani inkosi bakwazi ngaleso sigaba. Kanti abazi inkosi izofika. Obedience is the key. Umifunda lapha. Ithi iBhayibheli after Jesu aphimisele ihlabathi. Wenza udala wayigcoba amehlo umesukuba uthi hamba uyogeza. Obedience is what? Is ukulalela kuyakusiza. Sibakakila hlelo usukukhulu usuvuka zibawuthandaza. Usukukhulu uvuka ngenzeka deliverance ihleleke dumiso. Marunkulunkulu bezidumisa udumisi. Umethi thandaza uthandazi. Usefikile ukuthi thandaza uthandazi. Idlule ideliverance kade disipline. Sexual disposition kade sesifike. Why? You are not obedient to the word. You are obedient to your flesh. Angkathele, angizobona ekuseni, angkathele. You are obedient to your flesh. Marikosi sifike. Lithi iBhayibheli wena uJesu wayibona le ndoda. Wathatha amathe wenza udala. Wameda wayigcoba amehlo. Umeda uthi hamba uyogeza emfuleni. Ngoba singakagezwa igazi angeke sayithola ideliverance. Singakagezwa igazi angeke sayithola insindiso. Uthi uJesu hamba. Namhlanje sogeza. We are here to wash ourselves. We are here to be cleansed by the blood. Yahamba insizwa yayogeza under the instruction of the Lord.
Man, kwenza kanjani phela nomuntu ublind siwele esibelethweni. Manje uJesu umeqeda uthi hamba uyogeza. Umfuli ubone kanjani? Iyaze ubani ekhomfuna. Uyabona masefika noJesu, lithe lathi uvula lapha nakhona. Nalabe asikhona. Ada is instruction. We get direction. Solid direction. Nalabe asikhona. Sithola direction sithola sasibona. Bathu yapi? Uthi kusho Jesu, wathi uyogeza. Bathu yapi? Uthi Nkosi. Wahamba bayogeza. Abazalwane besho anything uma beyibona. Mhlawumbe iyashayisa ihlahla umfundisi. Ihambishayisa abantu. Ijahe imfunelo yogeza. Abazalwane bakhulu. Mhlawumbe bebehleka bazobona ukugeza ihlahla. Vele lo ngaboni kanti abazi Inkosi sifikile. Akaza amehlakhe asethikwe Inkosi. Akazi kuphela yakhe. Izinto ezakhe zeNkosi. Bathi isimo sakhe singakafikeleli phambi Inkosi. Kanti uhamba nje isimo sakhe sesithikwe Inkosi. Yahambela isimo sakhe sesithikwe Inkosi. Indaba iqala ngale into isimo. Testimonies esiwaphathayo. Abanye abantu babe confused. Abanye abantu bashayisana emakhaya. Abanye abantu bachaze ngokwezo. Lethu bathi wathi uye. Hayi man, ufana naye lo. Hayi sigcine ngathi unedust. Sigcine ngasebenzi. Sigcine ngenabantwana. Hayi man, lo ngeke sakona abantwana lo. Lo ngathi ugezile sigcine ngagezi, simazi thina ngagezi. Lo ufana na lo baba lo ufana naye ubukeka. Nalendlela ukutshakane naye ucishe ngoba kunjalo uzucishe ufane nabo kanti Inkosi simthathile bathola Inkosi simshintshile ugeza bathola Inkosi sivulamele sebahambe baphutha abayifanisa indoda le ndoda ngokafuna ukufika izinto kaNkulunkulu ngokafuna ukufika izinto kaNkulunkulu boldly so it's I am the man. I am the man. I am. I'm not problem. Not to let what's in you. God of the year, my daughter. As a city and I'm down to. I'm in a people. Then you pay where I saw them. My year, my daughter. And to see when I'm moving out. I'm not problem. So look at passing to pay where I saw them. Me who didn't know mama. Me who, yeah. And to tell you who didn't know mama. Uye no puti kwezi ningatupeni ningazi nitufana na nguye uNkulunkulu asebenzele Musa uNkulunkulu asebenzele Musa ungaphiki sakho besithi don't deny Christ ungaphiki asebenzele Musa ungaphika sishintshe impilo yakho abanye bethu mina nasiyazi ubekasebenzi wakuNkulunkulu umsebenzi asisho ukuthi konke kuphelele manje uyakuvuma uNkulunkulu yonke manje besakuswanga ibusiso ngeke omunye isibusiso sakhe ufuna kujabula konke bari jabula kanayo ifika Inkosi ivula leshile njalo ngoba kusibathi wajabula unani wajabula unani bakwazi bekukhala bathi wajabula hawu nakusho wajabula unani ujabuliswa yilo ngoba ukhala khala hawu bazabe bizana uyalizombuka ngathi uyajabula nakanja hayi Inkosi sifikile bakwazi ukhala bakwazi ukubalisa bakwazi ukulika zakho kanti namhlanje uhamba nesipho seNkosi namhlanje sonke isipho seNkosi hayi lesiphe yile bazadala khala yile bazadala phela yile bazahamba khuluma yedwa kodwa namhlanje Inkosi
am the man. I am the man. I am the man of Bethesda. It's the Bible yahlala nethi 8 years. Kanti ihlele ngakahlala nenkosi. Ihlele ithembekile. Ihlele endaweni right. Njoba nawo uze esontweni. Njoba nawo uye emasontweni. Njoba nawo ungena kuthandazwa. Ihlele ithembekile indoda. For 8 years. Kanti ngakahlala nenkosi. My encounter with the Lord. My encounter with the Lord. Ungazi umdelela kahlala nenkosi. Kodwa wazihlala nenkosi izinto ziyashintsha. Izinto ziyashintsha. Okudala kuyadlula. Kunomuntu omusha zalwayo. My encounter with the Lord. Ngavumi ukuphila impilo ungahlala noNkulunkulu. Ngavumi ukuphila impilo ungahlala noNkulunkulu. Lithi Bible indoda bayithwala. You know, in the book of Luke. Bayithwala. Bangathola usizo. Bathola ngaphandle kugcwele. Bavula iroof. Namhlanje sonke sizavula iroof. Sonke sizavula iroof. Uma khona ukufinyelela ku-roof kanjani? How can I open the roof if there are stumbling blocks or people who are passing beside you? Beza konke abangambayo indaba yashintsha. Lithi iBhayibheli bathi bayifisela phambi kwenkosi. Nethi yehlela phambi kwenkosi isimo somuntu onethwe ngodangathwelwe, onethwe nenkinga, onethwe agula, nethi wanele wahlangana nenkosi. Siletha unjalo. Asifuna ukuthi ablokhe izolo ezwa kuphi. Ngoba izolo ikezwe igazi lenkosi akunalo igazi likaKristu. Angeke sithanda ndawo siletha khona la in the presence of the Lord. Have the encounter with the Lord. Hlangana nenkosi. Lithi iBhayibheli yathi indoda nethi uyehlisa. Nethi uyehlisa phambi kwenkosi. Yathi inkosi wena uthethelele uzolo. Lithi iBhayibheli yababona khona wabo. Yasithi kulo uthethelelwe izolo zakho. Ziyathethelelwa izolo. Once waba ne-encounter, waba nokusondelana, waba nokuxhumana, wathuka wahlangana nenkosi, akwenzeki izolo ingathuki, zingakuthethelelwa, akwenzeki isimo sempilo singavuleki. Some are blind financially, some are blind in health. Ukubona babona ukuthi impilo ivala amehlo. Some are blind ingane zethu zisenza siphutheke. Ukubona siyabona but inzalo yethu prove that we are blind spiritually. Abanye kwezimali is too deep, is too light. Ungabona ubuhle nokuyigeza ubuhle lokuhamba but financially we are blind. We sit at the blood name airs we sit and beg every day. But it's just that in the spiritual realm, we are blind financially. Some, we are blind likewise on health. You know, it's true. Bazobuza, bazosho ukuphumala, bathi nathi uyelo. Abanye bathi ufana naye. Don't disown the king. Because umi kwenze umbuso wayiphika inkosi. Ungamane usiphike inkinga yini? Ungamane noma bathi ukhonza ukuthi hayi, khonza kwenye indawo inkinga ayikho. Thatha izwi ungayiphiki inkosi. Ungayiphiki inkosi. Ungasiphinga thina sinakini. Manje ungayiphiki inkosi. I am the man. I am the man. I think we have verse 25 to 28. Lithi iBhayibheli abaFarisi babiza nabazali bakhe. Bathi uvulu abanamele, uvulu ubani? Ngoba kuneyinkosi nalapha ezithanda ukuthi zibe kunjalo. Zithanda ulesimo unjalo. Izindoda
kungaba inkodwa ekwenza engikwazi ukuthi mina bengiyiphuputhe kepha manje njani na ngiyabona asenankinga yini lokho ekhula kodwa manje ngisudile yini lokho ehlupheka kodwa nesikwa yini lokho engasebenzi kodwa namhlanje ngiyasebenza isho njani kodwa it's all I know. I'm really person who was blind, but now I can see. Not to see now. No bisa nitopea izolo. Sejulile kuyo. Sopangane. Mana. No bisa nitopea izolo. I always say this. As a school, as a long school. Angisho abantu bangakholwa evangeli kepha asizalwa isikolo it's by the grace asizalwa ukuthi isikolo spiritual it's by the grace of God nothing else akukho kunye nothing else akukho kunye akuthembisa abasazothuka inhlanga kusaphi 28 verse 28 bayeke ukuphuma la bayeke labasokele thuka inhlanga babize yonke lento stick to your confession and stick to your testimony. What is your testimony? Ngiuye yonke uye kepha manje sengiyabona. Verse 28. Bathi kuye wena njani kuwe wavule njani amehlo akho bathi kuye wena njani kuwe wavule njani amehlo akho siyazi ukuthi uNkulunkulu wakhuluma kuMose kepha lona asimati nekuthi uphumaphi. Verse 28 Joshua 9 verse 28 Johann 9 verse 28 Johann 9 verse 28 bamthuka bathi Johann 9 verse 28 bamthuka bathi kuye okumfundi walowo muntu kodwa thina singabafundi bakabani na bakaMoses bamethuka bathi nguwe umfundi wakhe thina sibafundi baMose. They were disowning the king. Bathi wena umfundi kabani na kaJesu thina sibafundi bakabani bakaMoses bahleli kulowo bebehleli kulowo laba bengayifuni grace bebehleli kulowo bebekale inkolelo ukuthi ngoba wazana uhlupheka uyofa njani na uhlupheka ngoba wazana ungaboni ufuna uziyofa njani na ungaboni bebekayi-understand indaba yegrace bebehleli kulowo base bakhipha ihlamba ngoba bahleli kuphi na bahleli kulowo bazi ukuthi ukayanga sikoleni awuphumeleli asisho isikole singakabaluleki bazi ukuthi ungazalwanga abanye abazali angeke ube ingane njani na ehloniphayo nephumelelayo bahleli kulowo of Moses bathi uwo umfundi wakhe thina sibafundi bakaMoses bazokuthuka uNkulunkulu asishintsha lempilo yakho understand ukuthi abantu bazokuthuka empilweni bathi uqhubeke uhlale ehlabeni sokungaboni uNkulunkulu ayishintsha lempilo akwenza ube usisi oyithandayo noqoqekile nophila njengentombi bazokuthuka abantu ngaweni usuzenza usungcono usuzenza ucathi bebezolo bazokuthuka abantu ububhudu ufuna ukuba kahle nebhandi ihleli endaweni yayo bazokuthuka abantu bathanda lempilo engiyiphilayo uvanzi wathi uNkulunkulu wayithini impilo yakho bazokuthuka abantu bathi thina le ndawo phethwe yithi nguwe kuphela umfundi kaJesu hayi thina sinabonke babana thina sihlakaniphile la basho bazokuthuka abantu testimony yakho ibambe ngihlale ngikusho kwabaziyo angisho kwakwenele kusiyami but build from your testimony and your testimony carries me ufazi bakho kuphethe ukukholwa nqala umsebenzi ngami ngani ngani awuzobhadala namhlanje
uzonikela njengasenza yona. Bana ngiyakho. Ngisebenza bekubona malini. Okay. This umshado wakho sendile. Now on 150 rand way back in 2002 from the 27th of May 2027 I should be enough, but I build from that solid. Because we will only 150 rand per week. But what happened was around the book, but 150 per week. Chinese is under the How? For the first time, I never Jesus who the water are cool, being for me. Yeah, 150 per week, 600 per month. We have the foundation or pieces of the foundation. Then I get the book. Then I not matric. Then I get the book. That's my background. So, because of passion, but only now that the IT book was the key to the right direction. It was a key. It was a key to the right direction. And it was enough. But it's hard. Very soon I was Anagash. Very soon I was Anagash. I was alone, they didn't Mohamash. I was alone, they didn't open some Kuninga Bawati, as I made, who Amazi, two, next of them, they never sound. Who have been a machine to Yimi, Lord is why razor, Yimi low, Capamanche, Central Edenor. Yimi Lord, the words are Yimi. Yimi Lord, the words are Capamanche, Nimonache, Central Edenor. Everything the Christians we have to do Manina. Abanye bethu asakhuli amisho ngokuziva asakhuli ezindawo ngenxa ukuthi uNkulunkulu enginasenzele zona. Yena kumkhukhela lalaku angisho ukuthi right but nami uyakhona. Uzo understand ama steps angifikele namhlanje. Akuvelanga. They were tired now through the plans. And I wish you to rise. Build from that. In Lord, I am Jesus. I will not succeed. We consider Father and I've seen. Taimi, Lord, the blind. Keep imagine your body. Yimi, Lord, the shepherd. Keep an account person is in the post. And what we have will never be enough. January, on a 50 rand is 1,000 value. On a 1,000 is 1.5. On a 1.5 is 2,000. On a 2,000 is 10,000. And then who's will be enough? Who's will continue? And then who's will be enough? Food that the cook can put in coats. Food that the cook can to paramistic Amalani. Food that we paramistic costs. And then what you do in the time. And then get off of a partner everything with his side way. Namaz ukuthi uyabukeka ukuthi mangabhekisa la ngifakele ikamera ulifake na neselo ngifakele ikamera futhi. Angeke wazoba enough asifundele ukubonga inkosi. I am the man who was blind but now I can see through Christ. My encounter with the Lord. Ungavuka ukuhamba ngakhiwa inkosi. Ungavuka uqhubeke ukutheka. Ungamazi uNkulunkulu. Men uNkulunkulu. Because men invite the king. Ungaqhubeki phile ngazana inkosi. Angeke ilishintshe sizama inkosi. Yashintsha is temporary. Angeke ishintshe.
ngoba nasemhlabeni inkosi ungaphindeli imuvi yesigqoka ngoba sisikhathi siyakhipha izinto ezisibelethayo siyayishiya siphinde emuvi mhlawumbe kwamnandi ungaboni ikhameza mbakeni yingizo ngathi kuphela abantu bakizwayela bekungcole eGibhithe besidla namathuna akho masibasonto wathi mhlawumbe naye lo moya wafika yathi bekungcono ungaboni ngoba bengavuka ekuseni losebenza nomlimi it's not enough. Ungaboni hlalela in one position usuku lakhona ngahamba. Uyakhona ukuthi sikwenzele abantwana bakho. Sifuna bazalwane ababonayo abakhona balungisela ingane zabo. Sisaphila ngoba sikisibusiso ngale kwethu. uJesu besempilo ukushintsha neposition yakho la uhleli khona. Yakho into ukujijima yakho ngezamehlo. Yasuka ehlalweni sokuba umputhe lokho yazana yashiya nawo lehlala sokuba impuputhe noma uyaphela ukuthi ushiye asimdumisa uNkulunkulu shiya lehlala sokuba impuputhe wenze lokho inkosi efunayo without obedience sokuba senze impuputhe without obedience sokuba uma nilalela nokulalela bekungekho inafu ukuthi inkosi iphimisele inhlabathi igcoksamehlo bekufuna yena alalele isinkosi ithini nesinkosi rahane liwashe ngasi siyayenza nini inkosi esithumayo siyazenza izinto inkosi esithuma zona okanye sigcina ngokuthi inkosi ithini igcine lapho testimony nabi phethe yami namhlanje ngifunele nawe ke testimony udumisa inkosi iksize your level of blindness vision yakho ibe restored kungenzeka impilo kungenzeka imali kungenzeka abantwana kungenzeka kuningi but kungenzeka khona isigaba sempilo nawe ukungayikho ekufana nomuntu nomuntu asiphakame kusokhuleka asibusela amaphakathi asibusela amaphakathi kusukela namhlanje as from today kusukela namhlanje yilokhu inkosi khona yilokhu inkosi ethi ikhona asikho lokhu abantu abangazi ngakho sikho lokhu ezalwa nakho inkosi inamandla phezu kwempilo yakho inkosi inamandla phezu kwempilo yakho in the name of Jesus in the name of Jesus in the name of Jesus I cover myself with the blood of Jesus with the blood of Jesus with the blood of Jesus with the blood of Jesus. Thank you Lord. Ngiyabonga Nkosi namhlanje ukhulume nempilo yakho. Ngiyabonga Nkosi namhlanje uthini impilo yakho. Impela isimo sami seshintshile. Impela isimo sabantwana bakho seshintshile. Impela isimo zami seshintshile. Impela isimo sokuphila kwami seshintshile. In the name of Jesus, in the name of Jesus, I decree, I declare the blood of Jesus over my life, over my life, over my life. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. I show you the good voices on you.
siyabonga manje siyabonga umthandazo kakhulu. Mhlawumbe abanye bamazi sisindela, abanye bayamazi yakabuza ukukhumbula basi including nabanye abazalwane abaninhloko zabo phansikile emakhaya okukhulu esikwenzayo emkhulekweni asithwalane ukho konke into esenzelayo yona ingqondo ukuthwalana enkosini ukuthwalana lapho la ufunekani ashayile empilweni kakhulu. Siyabonga ngabeli ingcingo lakho konke nokukhuleka kubalulekile sini uzwile kosha isakhe isikot kulungile soyithatha khona uthi kosha isakhe isikot okunye ugqamile manje ngoba masikhuluma akatholakala efoni sisho ukuthi umfonela ungamtholi akatholakala efonini okunye ugqamile akatholakala efonini so umfonela ungamtholi akatholakala efonini sekukhuluma ngayizona before esibhedlela akatholakala sisiwethe efonini kodwa uphathekile asidinga inkosi benayo amaningi akhona kuselile amaningi akhona kuselile inkosi benayo konke and really once ubashakala nempilo yakho uba indoda enofakazi mphatho nendoda enofakazi nenofakazi ngiyayinciphisa ukukhuluma kakhulu ngiyathanda ukukhuluma ngenkosi kodwa nje uba indoda enofakazi akwenzeki uhlale nenkosi ungabe nofakazi akwenzeki uzothi ubunyane nansi indoda okay ukhona lo wesifazane wathi bethi ngomthetho kaMose wenzigadwa ngamanje inkosi yamenzela ubufakazi alizothi hayi nansi indoda ukhona lo wesifazane ngoba sithiwa according to the law of Moses owenze lokhu nesho idlakela bebamba manje inkosi yahlangana naye yamenzela uMose ubufakazi. Siyabonga kakhulu manje lo semakhaya inkosi benani